Welcome to Pirates Fans TV. Spets Bob Stole, 3-0 into Orlando Pirates. Thoughts on the game? Game bemnandi kakhulu game ngijabulise kakhulu. Yeah. Ngoba sizelo ukuvela ukuthi sizokoleka u3 points ne3 goals. Njoba sibhale kanje angigejanga. Angivamisile ukugeja kakhulu mangabe ngibhala into engibhalayo. Ngibhala into yenzeke very ground ya 3 points 3 goals. Yeah. Njoba ngibhale futhi ukuthi no every match is a final. Wabona kwabafana bayahlonipha. Iyo lento kade sikhala into yamagoli. Sasikhala kakhulu into yamagoli. So kwamanje izinto ezenziwa ngabafana ziyasijabulisa. 3 points 3 goals. So ngibonge futhi amabhakaniya support Orlando Pirates team eyaziwa kakhulu ngama sold out. Ngikusupporta futhi asinanda ukuthi game iseThekwini isePolokwane kuyafana. Sonke stadium home ground ye Pirates everywhere you go. Noma ungayiPitoli weCape Town weFrenach uphuma kuwo ukuthi uzoyapi. Noma ungahamba uye Namibia noma ungaya kubi ibhakaniya uzolithola yonke indawo. So ngifuna ukubonga ibhakaniya the way improve ngakhona nabafana la mawani kwi chance bazibonakalisa ukuthi bakhona egroundini kodwa man of the match yami ngifuna ukubongela umfana uwapolice uwapolice ngibonga konke behavior everything angikhona ukuthi ngayikhomenda kanjani into yenziwa kwapolice egroundini type of player angazi ukuthi ngizobiza ukuthi skill or talent angazi I don't know so iyo lento kade sikhala ngayo ukuthi no abafowethu zamani ukuthi nishaya amagoli nisijabulise ukushaya kwena amagoli nathi siba happy and the more abafana bashaya amagoli the more badonsa abalandeli base stadium na abafana ma drop ama point nabalandeli baya dropa so abafana ngicela nje ukuthi bathi ku eda lento then babambe la bambe khona or every match manje is a final njalo masiye stadium zofuna iwin asafuna idraw asafuna ilose sifuna kuya phambili sesibheke phambili akusabhekwe emuva manje yimi ngibakhomanda yabafana manje sibheke phambili obheke emuva ngiyakhahlela fair ukhomanda yimi manje obheke emuva ngiyamshaya mina so sekuya phambili kwamanje asafuna amaphutha ngoba ileague manje sesikhathini esinzima kabi so masingayenza nje imistake ileague izosiphunyukela so asafuna kuba nemistake fanele sibambe the way sibambe ngakhona abafana bazimisele the way bazimisele ngakhona ngoba nathi njengoba sila izosupporta bona abafana so na abafana njengoba silana ukuwina kwabo bajabulisa thina asimoshanga imali zethu kunabantu abasuka from Cape Town kunabantu abasuka from KZN kunabantu abasuka Limpopo Mpumalanga bazosupport iOrlando Pirates so I think makuso njengoba izinto zime kanje ubone noma masokuphela igame awukhona noma ungawisa noma iphone angeke uyidobhe the way kungakhona ngecrowd so lento the way ngakhona iba iderby before iderby ngoba the way supporta ngakhona thina asinga ukuthi mhlambe support igame ngoba sekuyodlala iderby amabhakaniya ahlezi akhona estadium so ngifuna ukubongela kakhulu isupport yePirates the way ingakhona nebehavior yethu nama player wethu komanje aseko player esilibhuwayo ngithi manje siyahlisa amaphaphu ngoba izinto sezihamba kahle nabafana bayamamela ama interview wethu njoba sikhuluma kanje ukuthi mhlambe siyayikhulumela nje imessage siyisa phambili kuma player wethu nemanagement yethu njoba sikhuluma kanje imanagement siyayihlonipha nathi yahlonipha so ayikho imanagement ehlonipha nje imanagement yePirates mawukhona la singatholani khona nabafana imanagement iyakwazi ukuthi ihlanganise abalandeli nabafana sibe into eyi1 so ngifuna ukubonga kakhulu nabafana njoba nikhona nizosupport abafowethu izinto zihamba kahle indwana ezinjena basupport ibhakaniya nomzimba uyakhuluphala yezwa uba muhle mawusupport ibhakaniya ngoba uhleze ujabulile mawufuna ukujabula support ibhakaniya yes so njoba siya le FNB ngiya kule ndaba yase FNB le yase FNB njoba siya FNB siyazi ukuthi sizothola 3 points kodwa amagoli sithi kuengeza sibashaya 4 ya ukuthi bavala umlomo ngoba ngini last sabashaya bayi offscene bayotoyitoya ukubashaya kwethu ukokulungisa izinto ukuthi bakhona ukuwina ngoba sibashaya 3-0 bahamba bayotoyitoya bavala istrata kuthiwa imanagement ingaphumi naku sebayawina so kwamanje sizobashaya 4 ukubashaya kwethu suka siyenza lento siyenzayo senza icompetition ileague yethu ibe necompetition uba khona kwecourse abafowethu angibakhulumi kabi ukuba khona kwabo eligini ukuthi nawo bacompete kwenza ukuthi ileague ibe mnandi ukhompitwe ileague singacompete iPirates neSundowns kuphela na iChiefs ayicompete so na iChiefs ibig 3 ayibe big 3 sibone ngemsebenzi ingabi big 3 yokukhuluma imsebenzi ingabonakala so bafowethu
nani khosi khuphulani igiya siyazi nisemva kwethu angeke kushintshe lokho njengoba kade nishaya ibalo FNB ukuthi Man win ongama games uzoba na 66 points nizoya ngaphezulu kwePirates angithi wonke umuntu unombono wakhe angithi umuntu unomlomo uneright ukukhuluma kodwa nawe mawuyibheke usukubona lo muntu ukhuluma into engeke yenzeke ngoba iBhakaniya izokushaya ngama 3 4 5 mase yehlisa sha 3 masikhuphula sha 4 5 6 so all right Mr Sithole score prediction okay asiqale ngapho score prediction Pirates versus Chiefs score prediction 4 shayishaya 4-0 score prediction 5-1 obagawa yes Mr Sithole 4-1 4-1 ya inja oh no kodwa ngisenkohlo ukubonga okunye bafowethu umsebenzi wenu bafowethu njoba niyenza kanje sesikhona yonke indawo nokumabona kude sesiyavela because of nina so sibonga umsebenzi wenu bafowethu yonke indawo sesiyathoka noma social media ngomsebenzi wenu sesiyabonga umsebenzi wenu bafowethu sesiyaduma ngani bafowethu so fanele sinibonge nani ngoba njoba nizalana bafowethu nani nizofaka kahle nathi singene endweni namanje naku sikhona siyabonga bafowethu 4-1 score FNB so shawula mthuthu thanks Mr Sithole bopa njalo lento